Isitsha sesinqumo-ke lesi bantu bakithi engikhuluma ngaso osibonayo khona lapha njengoba ngihleli khona lapha kunale ndawo. Baningi abayaziyo le ndawo, baningi abayaziyo le ndawo lapho engihleli khona, kusendlini yami lapho engihleli khona bantu bakithi. Lesazi isitsha sesinqumo lesi, isitsha sesinqumo. Uma ngabe ngithi isitsha sesinqumo, Ngikhuluma ngokuthi wena nguwoshoyo, hhayi mkhulu mina ngiphethe imali engaka ngiyasidinga isitsha sesinqumo, ngifuna ukwenza imali, ukhulume inani lakho olifunayo and uma ukhuluma inani lakho olifunayo, Angikhulumi ngento yokudlala yokuthi wena ufale usuzobuya usungibuza imibuzo eminingi. Yisitsha sesinqumo, wena ngonqumayo ukuthi ufuna imali engaka. Sesiyokhuluma kusuka lapho ukuthi njengoba wena unqumile ukuthi ufuna imali engaka, nansi isitsha sesinqumo. Yayibona le mali engaphakathi u-50 rand lo. Lo 50 rand ngiyawushisa mina esitsheni sesinqumo. Wena sungeke usuzokhuluma ukuthi ufuna imalini kwisitsha sesinqumo. Sesizokhuluma ukuthi njengoba wena ufuna imali engaka esitsheni sesinqumo, thatha nansi isitsha sesinqumo uhambe uyokwenza imali yakho, uyabuya uzonikeza imali engaka. Kuwo oshoyo ukuthi unenkanyiso engakanani. Angisho ukuthi wena letha imali engaka, isinqumo sakho sikuwe wena. Ndoda mfazi, ngifuna umuntu oza ngeqiniso kimi, hhayi umuntu ozojajana ukuthi ngoba usehambe inyanga eziningi wehluleka. Isitsha sesinqumo lesi engikhuluma ngaso, ngikhuluma ngesitsha sesinqumo la. Sibheke nasi isitsha sesinqumo, le mali ngiyayishisa. Njengoba siyisitsha sesinqumo, mina imali ngiyayishisa and njengoba siyisitsha sesinqumo ngiyakwazi ukuthi nakusasa noma yinini usibone ukuthi nanku umuntu ushisile imali. Isitsha sesinqumo sinemali engaka ngiyibale phambi kobuso bakho. Yingoba siyisitsha sesinqumo mina ngiyakwazi ukuzenzela imali yami ngesitsha sesinqumo. Yingakho nawe ndoda noma nawe mfazi uma ngabe ufuna imali esitsheni sesinqumo zisho ukuthi wena ufuna imali engaka sikhulume ukuthi ngoba ufuna imali engaka wena ukhipha malini. Nangu u-50 rand la ngiyawushisa phambi kwamehlweni ngifaka phakathi nakwesitsha sesinqumo njengoba ngizokushisa ngiyawushisa lo 50 rand kuyiso isitsha sesinqumo ngiyawushiya phakathi kwesitsha sesinqumo ngiyawushisa lo 50 rand ubhekile bese ngabe sengiyasho ukuthi okay nanku ukubonile njengoba ngiyoshisa u-50 rand esitsheni sesinqumo uzophuma nokungakanani ngoba nina phela nithanda ukuboniswa iqiniso ukuthi bangabe umuntu ethi imali uyayishisa umuntu uyayishisa mina anginayo inkinga yokushisa noma u-5000 phambi kwamehlo akho shise u-5000 phambi kwamehlo akho ubuye lapho 5000 oyinkanyiso yakho ngiwushise uhambe uyophuma nemali ngiyawushisa lowo 50 rand manje no 5000 mina ngiyakwazi ukushisa anginayo inkinga futhi anginayo ingcindezi kukho lokho ngoba ngiyazi ukuthi kulowo 5000 noma ngabe ngiwushisile noma ngabe ngiwushisile u-50 rand lo unginikeza ini nanku ngiyawushisa u-50 rand ngisithi kuwe ubheke usisha kulesi sitsha sesinqumo nawu 50 rand uyasha kwisitsha sesinqumo sengizovuka ke ngikubonise ukuthi isitsha sesinqumo silethe malini siyibale uyibhekile ebusweni bakho Ngiyabonga nguDlozi Khulu lo okhulumayo. Umntwana okholelwa esintwini, umntwana okhulele esintwini sasemandulo, olokhu esebenzisa isintu sasemandulo, inyanga engenakho ukugxeka noma ngabe inomzimba omncane. Kodwa-ke ngisixhumana noDlozi Khulu ku-083 206 6954. Nasi isitsha sesinqumo, ngishisile u-50 randi, isitsha sesinqumo lesi. Uzoyibona into mase ngivuka ngiyibala la nakuleli bhodlela nale ndoda enobuhlalo obumhlophe ilibhodlela le khona imithi engaphakathi eyiyo ezokwazi ukusenzela imilingo thina. Ngisiphilani bantu bakithi ngamadlozi akithi ase-Afrika. Singenakho ukugxekana, singenakho ukurobhana. Mina ngihlezi ngikhona, ngizohlala ngikhona, ngizofela esintwini sami ngaso sonke isikhathi ngoba inkomo yemvumakufa yaphuma yaya kugobela wami, imvumakufa ngayithatha mina. Namanje ngisami ngesintu sakithi. And angisesabeli isintu sangakithi, isintu sakithi simi singunaphakade. Angiyena ka-Israyeli ngowase-Afrika. Dlozi khulukhuluma 083 2066954. Ngiyabonga abantu bakithi, ngiyathokoza, ngizehlisa futhi. Ngisithi philani konke amagumbi amane omhlaba. Niphile nezingane zethu lapho ezihleli khona niphile kanye nazo.